Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Angazi bafowethu noma bese nibonile le video la khona ichunu madoda ungizwe mfoka mchunu ewa laphana ke emngcwabeni kababa uMgiliji Mbulu othandekayo etakazeka phansi laphana ke mawukuthi azombone ungizwe emchunu ewa laphana Mbulu othandekayo awubambe le video bese siphinde siyaxoxa. Rubbish. Hey, uyazi ukuthi mina bengazi angifuna kangaka. Qhamuka senkhakha asha amanzi. Yiwa. Ukuthi kumnandi ngilimele ngikhubeke yabona nje ngizilima. Ngizodela ubusizwe bami Mhlembe. Njengoba uzwako ukuthi ke ichunu belisho lesisaga esithi umfulo washa amanzi ezintabeni kwaNobamba asha amanzi laphana ke Mbulu othandekayo lento yokuwa ke isiphenduke itemu lapha kuMaskandi Mbulu othandekayo njengamanje mawuwile ke sekuthiwa akushela amanzi laphana ke Mbulu othandekayo nokhuzani ngumfo kaMpungose usefaka ivideo yakhe laphana ke ecishe ewa laphana ke estage Mbulu othandekayo wasevala laphana ku caption washo ukuthi ke cishe naye amshela amanzi laphana ke Mbulu othandekayo uthi ke khona umculi obekade edlala kulesi stage lesi wavuka wathela amafutha laphana ingakho ke njengamanje seshiblike cishe ewa laphana Mbulu othandekayo mawuthi azoyibuka le video le la khona ukhuzani impela cishe takazeka phansi naye awumbuke bese sihlangana lapha ku comment section usho ukuthi wena ngabe ucabangani malana leli temu leli njengamanje selivelayo lana ke ukuthi ngempela amakade uwile ngempela watakazeka phansi phakathi kwabantu asuke ekushele amanzi bese ngithi mina nani asibonane ngokuzayo. Yenganini sofela koni yenganini